Sanibona bafethu uVanelo. So I'm here to provide an update regarding the MTA Need quarterfinal fixtures. Namhlanje kakhishiwe ama-fixtures regarding the games azodlalwa. Benikhumbula kahle kwi-competition ye-MTA Need kubalwa ama-team aqualifyile ukuthi angene kuloluhlu lwama-team awu-8 yabo. Because ama-team awu-16 kwi-Betway Premiership. Kuba khona o-8 ophumele ngezansi mase kuba khona u8 ophumele ngaphezulu. Lo 8 ophumele ngaphezulu iwona ke lo dlala iMTA Need. Ama games azoqala ngomhla 2 August lapho khona kuyobhekana Orlando Pirates versus iPolokwane City ngo 3 o'clock emini Orlando Stadium. Ongaphuthelwa ke mbukeli ama games azoqala ngomhla ka2 kuzobe kuyi-weekend. Usheshe nje uhlehlise zonke izinto ozobuzenza ngomhla 2 uhambe uyobukela iOrlando Pirates ibhekene nePolokwane City. Mase kuthi omunye umdlalo ozobudlala ngaleyo mini leyo kuzobe kuyisikhukhune versus iTS Galaxy. Kuzobe kumdlalo omnandi ngempela ke lo bafethu. Isikhukhune United siyasazi siyiteam ekwazi ukudlala ngempela, kanti ke nayo iTS Galaxy iteam ekwazi ukudlala. Engabe bazobhekana kuzophuma bawo number 1 obani abazowina. Mase kuthi igame ezodlala ngesonto igame yokuqala Sunday 3 August kuzobe kubhekana iStellenbosch versus AmaZulu ngo 3 o'clock eDHL Stadium. Mase kuthi igame yesibili kuzobe kuyiMamelodi Sundowns versus iRichards BFC. Sundowns yobidlala le eLucas Moripe Stadium ngo 6 o'clock ebusuku. So ngizozama la ukushaya ama-prediction. Ngizozama ukubeka ama-team azophuma kuma-semifinals. Yabo ama-team azodlala ama-semifinals. Orlando Pirates versus iPolokwane City. I don't wanna doubt iPolokwane City yabo ngiyibukele phansi, but I see Orlando Pirates iwina la. Yabo maybe iPolokwane City izozama ukuyinikeza inkinga, but ke we took one of their best players oku-Osuna Police. So Osuna Police ngizombona ngempela uzozama ukuperforma kangcono against his former club. So I see Orlando Pirates iwina le game le. Mase kuthi igame isikhukhune United versus iTS Galaxy. It's a tight one, I don't wanna lie, it's a nice game. Kuzobe kumnandi ngempela ukuyibuka le game, but ke I see isikhukhune United edging iTS Galaxy. Ngeke ngazi kodwa ungangitshela ama comments ukuthi kahle kahle kule game le isikhukhune neTS Galaxy iyiphi team ezowina, but kuzobe kuyigame emnandi kakhulu le bafethu. Ningaphuthelwa ngempela nibukele. Izobidlala ngomgqibelo eNew Peter Mokaba Stadium ngo 6 o'clock ebusuku bafethu. But I see isikhukhune United siya kuma-semifinals. Bana badlala bahle kakhulu abazokwazi ukuyisiza. Basasana kusign nje uMiguel Team who is a good player lapha esiswini uzofike alethe stability kwisisize isikhukhune United. ITS Galaxy team lepethu ekwazi ukuthola abadlali aba-right, inabadlali aba-right even right now. So kuzobe igame emnandi. Mase siza we-game yamaZulu versus Stellenbosch FC. Le game le, to be honest, I don't wanna lie. Yabo kule game le I feel like still is so shy walk in the park. I don't wanna lie bafethu. Angifuna ukudoubt kakhulu amaZulu, ngiyazi omkhaya ezangala eThekwini kodwa when I see Stellenbosch is a team yangempela bafethu edlala ngempela, and when I see amaZulu they just let go of abadlali abaningi kakhulu. So I don't think bazokwazi ukregroupa esikhathini esincane kanje bakwazi ukuyoshaya team njenge Stellenbosch ayidedelanga abadlali abaningi. So yabo lesikima abanaso ebedlala last season basanaso even namanje yabo. So I don't think Stellenbosch is so shawa amaZulu kakhulu. AmaZulu abadedele abadlali abaningi. I don't think bazoyishaya iSteelers, but ke I wish bazomprove wrong. Mase siza kwi-Sundowns versus iRichards Bay yabo. iRichards Bay mefuna ngempela ukuyibona as a club enkulu la kwi-Betway Premiership, mefuna ukusurvive la kwi-Betway kumele iphule i-miracle ishaye iMamelodi Sundowns kule ma-quarter finals. But I see Sundowns bafethu idlula la kuma-semifinals. But ke mase siza kuma-semifinals I don't know ila izoqala ishube khona, but I see iPirates idlala against the Sundowns maybe masemi. Abo ade sagcina ukubona iPirates versus iSundowns kumasemi. I think it was 2022 when we saw iSundowns idlala nePirates kuma-semifinals, but ke I think they will play against each other kuma-semifinals ale competition, Steelers versus isikhukhune. So iwona ama-team lawo ngokwami engiwabonayo, ila ma-team adlala home engiwabona edlulela phambili. Ungangitshela ama-comments wena ngokwakho imaphi ama-team ozowabona edlulela phambili kulama games lawo. Yabo ama-games esikhukhune neTS Galaxy neSteelers namaZulu iwona ama-games lawo engabe siyawabukela. Lawa amanye I don't think azoyidinga ngempela i-attention yethu. Even le Sundowns that's a walk in the park, to be honest.